Asitshele ngegame namhlanje. Ake sibingelele ezweni. Ya iyani imvula ehasho ukuthi beyibhenduka la ngaphakathi. Kwento engisho nje singamabhakane hayi. We are cruising very nice. Siqhamuka ku 6-0. Sesiku 5-0 njengamanje. Okusho ukuthi 2 games 11 goals. Umfukeki 2 games 5 goals. Angithi kunjalo ezweni. So into engayisho ngamapain awayanga endaweni ezedeni avela gijima gcwalisa enkepa yokulu andiyejala akwajala amapain ngizwa baba siyashaya sile team thina eshaya udlula umphakathi you understand si team uthina grand ukudlula isiporo netrain you understand siyashaya into engayisho bafowethu singamabhaniya isizini yethu le ya iligi ozoyithatha zwini you understand ozoyithatha Boshile kwasho nangu Shepherd ozothatha iligi desizini ngiyakutshela baba gawo omunye umthatha ya sithi meplayayo baba kuphela inyama kuphela ama brain stand ayaguga ama brain stand kuphela amalahle kuphela umatches uyangizwa kujema ama gunlight okungamka amazinyo aliki bhakaneli ngenai gout uyangizwa baba aliki bhakaneli ngenai gout sine gout sonke ezweni uyangizwa baba kumnandi ezweni kulula mthuthi ezweni siqalesa braya inkukhu ubaba wakho liqude surprise kukuwazi umama wakhona surprise amatshwele sase sesibhaya leqanda kuluka iqanda ezweni kuluka isobho ezweni uyangizwa baba sisazomporoma kwenzeke lutho bayoze bethi bhuti manje shilo sakusaseka